ubona ukuthi konakele ngempela uphuzo oludakile idaba lidakile noma ogwayi badlakile amazwi nje akho nje ongawasho nje kusukela nje kuqala kulonyaka January. uNkulunkulu ukhona mfowethu, uNkulunkulu uthanda into enhle njengoba kwenziwa izinto ezinhle nathi sikhuluma izinto ezinhle nani njenge mfoka Ntombela uKing Zoso nenza umsebenzi omuhle kanje. uNkulunkulu uthanda into enhle enkathi uyiqala lento wayiqala kancane kodwa ngoba yinhle isithe ukukhula ingoba uNkulunkulu uthanda into enhle. Lokho kwenzakalayo mfowethu komoya omubi into ezohamba iphele uma ngabe iningi lethu sizomchumisa izinto ezinhle. Engingakufisela izinsizwa kulonyaka ukuthi izinsizwa zibe nenhlanhla, ayibambisane, ayisondele sinezitokofela thina silekelela ngazi izinsizwa zakhe izindlu ngezitokofela zihlawula izingane ino 15 years. Ingane ina 15 years insizwa ingazange ihlakule. Sihlawulisa izinsizwa sizakhisa izindlu ziyalobola izinsizwa ziyaxolelana izinsizwa kuthelelwa namanzi